South Africa sanibingelela kanza kwethu kuphi nokubani khona ngendawo nibingela uthuleleni-ke igama ngumduduzo ngamkhonasi-ke sinodadewethu namhlanje la oze ngenkinga abhekene nayo-ke and-ke ucela-ke usizo kunina South Africa kule nkinga abhekene nayo. Ucela ukuthi nje azosichazela udaba lwakhe naye ukuthi ukhala ngani, bese-ke siyezwa sibone ukuthi khona nani bese singamsiza kakhona. Nangu udadewethu ucela unethwela yena. Sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila unjani? Ngikhona. Ubani igama? Buzanele ngwamngadi. Kuphi? Ngihlala eNanda eMaweti. Ayisho ukuthi ngihlale kahle. Ku-West? Maweti. Okay, phela seyaziwa kanjalo indawo yangapha kuthiwe nje hawu wakhona ndawo athi hawu West. Dadewethu kwenze njani ma? Okay, bengikade ngihlala eLovu ngishadile nginomkhwenyana. Umkhwenyana umashona. Meshona abantwana bakhe bebonke bahlangana basenene bashiyelwe ubaba wabo umuzi kanye nezimoto. Kase ngithi mina nishiyelwe kanjani? Bathi noshiyelwe cause wena awuzange uzuzale futhi nje wazela ukuthi uzodlala ekhaya zonke nje lezo zinto. Ngathi mina ngeke uma ngabe kunjalo like angibatshelanga umlomo nomlomo ngasidecide nje nami ukuthi okay uma ngabe sekukanje besho kanjalo okusho ukuthi mina kufanele ngidayise okwami cause ubona angiboni ukuthi ikuphi la babelonga khona kulokhu kwami. So ngawudayisa umuzi ngayithatha imali mangiyithatha so ngazange amazisi usisi wami mangazisi usisi wami ukuthi no kunemali ke manje esikanje umuzi usuphumelelile kuthani udayiswe ngidinga ukuthi le mali ngiyoyenza investment cause ngumuntu ongasebenzi. Wathi usisi wami ngeke zanele yazi ukuthini amabhenki azonikeza inzuzo encane ngale mali kungcono unikeze umnikeni wami le mali ukuze akutradele kulama trading lawa aphesheya ako JSE. Ngase ngithi mina yes kulungile za akunankinga cause futhi umuntu esimthembayo akukho besikade sikusola ngayo olombu mhlambe khona into angayenza noma khona into angadlala ngayo mhlambe ngemali yami. Well ke wanginikeza ubeloko njalo kusho beloko ngifakela imali njalo kumhla 25 njalo enyangeni ngimhla 25 bengifakela kusho ukuthi inzuzo yale mali engimnikeza which is 220,000. Okay, so njalo ke uqala wanginikeza ngawo end of August wa 2024 njalo kuze kwafika isikhathi sokuthi kushone usisi wami which was bekunyaka odlule 2025. Meshona usisi wami ilaqale khona kwashintsha izinto. Wangabe sangifakela ngomhla 25 bese kufanele ngihlale ngimkhumbuza njalo ukuthi hayibo ngicela ukuthi ungifakele imali, hayibo ngicela ungangikhohlwa njalo ngoba sokusuku lokhola which is bengifakela ngomhla wo2 ngomhla wo3 methandile mhlawumbe ayifake ngomhla 30. So la ngiqala ngabona khona ukuthi izinto no seyishintshile manje safana ngambhalela ngathi mina ngeke kwaze kwabhlungeke ukuthi nene ngikuhamba kamntakama usushintshile kanjeni. So ngalolo la ngangifakela kwangumhla 30 wangifakela imali. So ngase ngabuka ukuthi ngeke ngizoyiphila lempilo ukuthi njalo ngihleze ngikhumbuza umuntu ngemali yami kuzoze kube yinini. Kwase ukuthi ngesinye kulonyaka mangaphosisi beku March ngahamba ngaya eSangro House kunommeli ose 8th floor othi nje mangabuye ehlele 15 wehlele nje khona mangaphosisi ise 806 mangaphosisi kodwa nje wehlela khona mangifika khona ngabacazela ukuthi nene nginomyeni kasosami kanje usisi wami washona. So uma ngabe sekufanele usanginikeza imali yami akanginikeze on time unginikeza ngesikhathi esithandwe uyena kodwa nje before bekade nginikeza mhla 25. So ummeli wathi no okay uzokhokha 5,000 ukuze sikwazi ukuthi sikusize. Ngathi mina no akunankinga ngamnikeza 5,000. Emva kwa 2 months ummeli kangithinta mina efuneka ngithinte usisi osizayo ummeli. Mangabe ngimthinta usisi athi no khuleka kuzolunga yonke into ummeli umkhwena kasisi wakhe akarespond kuma emails na kuma SMS athunyelwa ummeli kodwa sithole i-email evela engathi kummeli wakhe. So ummeli wakhe uthe bazohlangana nalommeli owami kwitsho kwashiphela 3 weeks
washintsha usisi wathi hayi ngeke kusaba akunjalo akuzange kuze kube njalo. So ila ngaqala khona ngaconfuseka ukusho ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi enene mhlawumbe umnyeni kasisi wami mhlawumbe bakhulumile naye ummeli lo mhlawumbe banikana mhlawumbe kathiwa no shiya phansi wena. So nje ilento engiletha la isikakhulukazi nje kungiphatha kakhulu ukuthi imali yami angisayitholi aka-respond nginami ngisho ngimfonela ngisho ngimsendela ama-SMS ama-chat aka-respond yabo. Kuba nobhodi noma sibalo wakho noma Umkhwena kasisi wami aka-respond lutho nje ngimsendela yona. obekunika malini interest le mali Benginikeza 6,000 every month ever since 2024? yebo, every month njalo makuphela inyanga bengineza 6,000. Uma uya kuyena la ehlala khona nosisi wakho uthini uyokhuluma naye face to face? Angakaze ngiye face to face because bona bebehlala emaphephetweni. So ngenxa yokuthi usami washona yona kodlule, so leyo khaya lelo kade behlala kulona la destroyeka. So indawo shuthi ngizothina engasasebenzi shuthi yena wabe umuntu osebuyela ekhaya lakhe emva kokuthi usisi wami eshonile. Ngisho khona ekhaya lakhe ngombheka khona. Angikaze ngiye ekhaya lakhe kuphela bengixhumana naye ngocingo kodwa akaphenduli lutho. Ukuphi ekhaya lakhe? Kusemawodi. Ngisho ngoba phela vele ngithi niganiselene. Umkhonyana wenu lo walobola ngithi wayisha zonke. Niyakwazi vele emzini ngithi. Except ukuthi behlala yaphi nodadweni. Bekade behlala emaphephetweni. Ukuthi uyayazi ifamily yakhe mhlambe. If sekulesi sigaba esikanje ubona ukuthi ayikhona ngasakutholi. Angeke mhlambe ni continue ufuna ukuthi awukuye emndenini wakhe. No, sazama ukuthi simbize noma wami ngonyaka odlula kuphela kwa August kuzoqala September uSeptember. Samcela ukuthi ngicela ukuthi njengoba usisi wami sengasekho ngicela ukuthi angibuyisele imali yami nje angisadingi ukuthi angidlalele sengi-right sengiyabonga. Wafika ekhaya lethu wathi ngiyakwazi ukuthi anginikeze imali ngoba usenzile useyirenewile imali yami. Ngithi mina uyorenewe kanjani? Wathi uyirenewile so ngeke kwazakwazi ukuthi anginikeze izoze ibe right kulonyaka lo which is 2026 ngoJuly yabo. Kodwa manje ngixa ukuthi mina akanginikezi vele lo nzuzo keke. June manje ngithi usho uJuly yena ngithi uJuly phela next month. Kodwa ngithi phela ubekade nginikeza lo 6,000 all along. Sekushintshe manje ukuthi aqhubeke bese angikwazi ukuthi angibuyisele. Angithi ngiyakulama magama akho uthi wawasho wathi izothola noJuly bani? NgoJuly. Yes useshintshe serenewile ngithi. Ngokusho kwakhe. Mhlambe kuleyo renewal mhlambe agreement ayenzile whatever lapha renew khona imali yakho. Mhlambe ngenzeka ukuthi siyibambile mhlambe le interest efuneka iphume. But ngithi ngoba vele nanku uJune usuyaphela. Nanku uJuly next month angithi yabo. Mhlambe ngathi ukume kancane ke nilindeke ukuthi ngoba vele akakuniki imali angithi. Akasanginiki imali. Ukuze any steps ezoyithatha after June. Noba sinethatha vele sekufanele ukuthi into awayishilo akasifezanga ngithi yabo amazwi akho uJuly ushilo. Ngoba futhi into eyangixaka kakhulu ngaloso sikhathi lesimbizile wasiphendula lo mama wathi ucela ukuthi esikukhuluma la ukuthi kunemali angikweleta yona engakuyena ucela ukuthi kuwe uthina sobabili mina uma wami uyena owaziyo ngalonto leyo. Lokho kwangithusa kakhulu kuthe uma besemile ukunginikeza imali kwangibuyisela lento ukuthi hayibo lo muntu uthe akadingi ukuthi nene kwazeke ukuthi nene khona imali angikweleta yona uyabona. So ukuthula kwami ngakho ngibukile ukuthi ukuthula kwami ngeke uzokungisiza ngcono ngikhulume uyabona. Kwamanje nakho akasayikhiphi and nangu nalo July lo usuyeza manje. So ukungayikhiphi kwakhe kungilahlekisa ithemba ukuthi kwalo July shuthi uyoshaya kanjani. Bengibuza nami ukuthi ne ngoba vele nakho usuyafika uJuly angeke mhlambe ke nilindele amazwi awashilo. Hayi mhlambe singabalini ngoba vele ususeduzane. Okay. Yeah. Uyakwazi vele emzini. Ekhaya lakhe ngiyakwazi. La kwaphuma khona inkomo zilethe. Yebo. Izolobo dadweni. Yebo ngiyakwazi. Mhlambe kube sekube steps ukuthi hayi vele nihambe ke niyobikela umndeni. Yeah, mhlambe singaya nakhona. Vele ube umuntu otrade down isibalo. Bekade ngokuzwa mina kasisi wami waye umuntu otradeayo shuthi washo usizama ukuthi nene uyatrade utradela ukuthi uma ngabe kufika i10th anniversary yabo bakwazi ukuthi baspende kahle bakwazi bayigubhe kahle. So ilokho engikwaziyo ngokutrade kwakhe yabo ukuthi yena bevele enayo eyakhe imali. Shuthi nayo njengoba bese ngimnika le yami shuthi bese kuhlangene ke angazi ke kanjani. Shuthi nje yena ngasho ukuthi beyiphilisa ngayo mhlawumbe trading. You do have a faith in trading. Ukuthi usunga risk ufaka imali yakhe engaka.
but impilo phela is about taking a risk. Understanding trading. Anginayo understanding etheni phela mina ngangikholwa ngoba bekhona usisi wami since usisi wami sengasekho eseshonile sengiyisele ngedwa manje ukuthi ubani sengizombuza ubani sengizothini kuyena yabona sekushabalale nje amathemba amaningi ukushona kasisi wami. Wathemba udadewenu wena? Yes, ngathemba udadewethu ngokuthi ngimnikeze umkhwena wakhe ngoba ngazi ukuthi usisi wami nje bekhona shuthi konke kuzohamba kahle. Kangazi ukuthi usisi wami uzoshona ngonyaka odlule ngandlela ashona ngayo ebuhlungu futhi. Indlela manje futhi ebuhlungu. Usisi wami washona ngomlilo ngingasho njalo. Umyeni wakhe wasichazela ukuthi yena ubekade ezoba nemeeting ngakusasa ekseni which was bekumhla ka1 August kulesihlanu 2024 umuntu ozoba nemeeting eGoli. So waba umuntu ovukayo shoot ngalo sikhathi avuka ngaso kodwa ngokusho kwakhe uthi yena waphuma endlini ngo5:30 ekseni. Mephuma shoot mesho uye meetingini. Ikephi meeting? Wathi seGoli. Uhamba ngani? Uhamba ngemoto yasisi wami. EGoli. I-meeting izoba bani ekseni eGoli? Noma sasingasazi isikhathi i-meeting yayizoba ngaso. Uphuma ngobani endlini yena? Uphume ngo5:30 endlini. Wani 5:30 wasekuseni. Shuthi nje ekseni mhla 1 August. Meeting sekuseni mhla ka1 August eGoli. Ngibuza uyahamba ngani? Wayehamba ngemoto kasisi wami. Uye eGoli? Yebo. No evening flight? Does it make sense lokho? Akuyakhi sense because solo ebuziwe ukuthi ikephi la ubizele khona le meeting akanayo impendulo yalokho. Akekho umuntu akamphendula ngalokho. Okay. Sonke sine impendulo eziningi esidingayo kena kodwa sizitholi. Wavuka kwa meeting? Ngokusho kwakhe. Then wasekwenzakani? Yena shothi wasifonela esejika ikephi kambe laphana la khokhwa khona la wajika Samuel lapho eMoy River wajika lapho wabuya ngoba uthi yena wathola ucingo elivela kumakhelwane ukuthi kuyasha kwabo. So umuntu ojikayo obuyela back ekhaya labo mefika shuthi ke ufika shuthi kuyashaya ngendlela ekusha ngayo yabo. Manje okungixakayo ngalo lolo langa lelo saya masifika lapha shuthi safika sekubuthiwe ngoba shuthi phela usisi wami washa waba umlotha. Okay kulungile. Mase sekhanjwa like sekhanjwa kuthiwa hayi sekuyolayithelwa kubo kaMkhwenyana amakhandlela. Wathi umkhwenyana sisi wami ayi ngeke azakwazi ukushayela imoto. Ngithi mina ngeke kwazi ukushayela imoto athi ngicela ukuthi Zanele uyishayele wena le moto le kasisi wakho. Uzanele? Imini uZanele. Yakwazi ukudrive? Yebo. Mase ngithi mina okay kulungela ikhe ngingasho ukuthi singeneke sina somndeni wakaLthuli singena emotweni. Masingena emotweni mina ngihleli la ku driver seat la kuyi passenger seat bekangahleli umuntu. Nansi lokhu ngana lento le yokuthinta lapha ukuthi isango likwazi ukuvuleka. So iyiphi kanti le athi yena ikade usisi wami evala ngayo igate. Mobilize. Yabo kodwa futhi ubulima abongabenza kakufanele ngiyishuthe. Kodwa ngenxa ikhanda lami lali kwakuduma nje kwakuningi kwakwenzeka ngalesa sikhathi angikhonanga ukuthi ngiyishuthe kodwa nje ngayisola ukuthi angishuthanga ngani because ukuba ngayishutha ngabe kuningi engikusho ukuthi hawu nayi nje iyiphi ke lo sami avale ngayo endlini wahamba wawulala ngoba phela yena uthi wamvulela wavala wayolala. Yabo bebe neyodwa yena ibiyodwa qaba. Umuzi obehlala kuona lapho igedla khona livula ngeremote? Yebo. Umuzi wabo? Yebo. Manje isuspectana khona niyamsola nosibarweni? Ngingasho ngithi mina uwumsola wokuqala ngoba uyena umuntu wokugcina owagcina ukumbona ephila. Okay, usisi uze ngikhonsenye imali but ke useveza ke nokunye ke okumphethe kabi esibe umndeni. Ngokuhamba ke emhlabeni kuka dadewabo but ke if you listen to a story with a sober minded uyezwa kunama loopholes angena umseshi.
yabo angena umseshi yabo Yeah. kunama loopholes from the statement ongitshela sona into yamaphoyisa ke leyo angithi yabo but lesingayixoxa thina ukuyixoxa but ke okwamaphoyisa okwenza investigation angithi yabo especially makubeke nesimo somlilo kwaze kwadlula ke umuntu emhlabeni but ke and again futhi ngisho kungashindlu sisi Yeah. umuntu akasoze ashwaba umlotha the person he or she been beyond recognition but ngeke ashe njengoba kusuke kusha ikhabethe noma kusha iphepha libomlotha amathambo omuntu nje ayasala naye inyama ngeke izishe yonke angithi yabo unless if ukuthi kunama chemicals mhlawumbe umzimba engalinganisa noma mhlawumbe i-area akuyona useduze nawo angithi yabo asengenza ukuthi umlilo ube strong as much ukuthi usungashisa kuze kuphele ngisho amathambo compare ngoba umlilo okusha kwendlu awufani nomlilo lo wokucriminator yabo Yes, ngiyabona. wokushisa umuntu vele angithi yabo loyana udesignated ukuthi ke ithambo lishise libomlotha but ke lokhu kwasendlini makusho umuzi isidumbu sakho nje siyotholakala kube ukuthi nje kuphela mina ke lobu buhle ngibona kuwena nokubona umuntu angithi yabo nenwele yonke into amacici angithi yabo Yeah. kuyobe sekushile khona but kodwa ke iyobe isasela inyama yokuthi ke wena lokuphela thina sibe singasakwazi ukubona ukuthi awusibanibani lo yabo lokho kokwe forensic iyokwazi kona ukudila nokuthi identify ukuthi ngempela uyena ngempela isibanibani lo leli la ngithi yabo Impela nathi lokho nje imbuzo sayibuzayo ukuthi nene kwenzeka kanjani ukuthi umuntu oshe after 5:30 ekseni ngo 7 kuya ku past 7 ebese umlotha ilonto nathi sizibuzayo usikwenzeka kanjani ngoba angizwanga amaphoyisa athini so far amaphoyisa asaphanda asaqhubeka nje nophenyo futhi nimncabanga udadweni wangcwatshwa ngcwatshwana manje umlotha angeke ngazi usuka khona neboxini ngoba sibonanga lutho akukho sakubona akukho sakuvumile ukuthi sikwazi ukubona njengomndeni wakho seswami fethu uyena kuphela wayehlenyuka phela nabantu bakubo kuphela thina akazange sifake ndawo I feel pity nje yabo for yena ke umkhwenyana lo sibarweni yabo ngoba yabona ukuhamba komuntu nithandana mhlambe inama plans eneniwaphila because sokuseniphila impilo phela yabo athi mhlambe mase hambile ke bese kuba khona insolo esuka sibheka kuwena sibara yabo lapho le same time kufuneka le same time ubhekane ne grieving osokusadlula kuyona ngithi yabo nangapho uvika mhlambe isimo engisaziyo ngidlula kusona yabo ngiyasazi yabo ozofisa ungathi uNkulunkulu ungakumvuse kanye lo muntu angithi mhlambe nje lelo hour lodwa angithi yabo ukuze akwazi ukuthi azikhulumele kulezi insolo mhlambe ngisuke ngininde yabo wena umuntu osokunindwa ngazi angithi yabo but ke will soldier on angithi yabo naye mase ngale namandla uyokwazi ukuthi izithi esuke zikuvukela wona zikaccuse ngento engekho ikwazi ukuthi kuphebeze yabo angisho ukuthi kuba njalo ngiyakuzina ngithi yabo ngithi ngiyasazi isinto sinjalo even nawe umuntu esimama makushona umyeni wakho bese ifamily yakhe ngesikhathi uthi uyazila ngempela uzela umyeni wakho ngekweqiniso ungathinteki ehambeni kwakhe but kube khona imicibisholo namagama asuke ephosa kuwena yabo baningi abantu ababhekana nezinto ezinjengalezo baningi yabo baningi bebe khona vele abawenza vele ukuba ukuthi kudlula umuntu ngesandla yabo sabo yabo ubona ukuthi lo accusation vele asuke bafanele vele because kusuke kusolakala yabo but bese ngithi angiveze kulokho ukuthi ngiyakwazi ubuhlungu njengalobo yabo but nani futhi singeke presence lemeeting ama answers sabadinga ngempela futhi njengoba ngisho nje ngithi mina where I'm sitting listen to story sini ngithi yabo ngiyasiza sinama loopholes yabo but ke okwamaphoyisa lokho hence njengoba nje usho ukuthi ke konke kusemaphoyiseni ubufakazi buzobhekakale ukwazi mhlawumbe ukuthi no they clear igama lika Sibarweni njengoba uthi nokuthi wajika ku toll gate nama camera ya camera especially lo usho nje lo lapha lo usho unane camera ngisho le
ekushaya ithi 40 ifika ithi 80 ithi 60 mase uzona toward toll gate uma ungayinaki ikushaya ngisho ngempela ngoba isuke nekhamera le eflashayo ngiyabona yabo even kwawona ke phezulu unamakhamera even nasemgwaqeni lapha amabhuna beka amakhamera lapha nabo imoto kadadweni for sure iyovela ngithi yabo kuma footage and everything yabo mangabe ukuthi ngempela kusibalweni wayesendleleni le ayisho ukuthi emhlanganweni waseGoli yeah okay thina ke kathuleleni yeah ikuphi ngoba usubala izinto ezo2 but siqale ngalokho ngithi abokhala ngakho kwemali wawusuxoxa ke wase kuvuka ke nokubhlungu ukuthi ke udadewenu uhambe kanjani sosokola khona yeah sekunezinto ezo2 ngiyasho kodwa lokho kwesibili mina awukanqanga linde wena qala kupho ufuna mina bengifisa ukuthi ningisize ngakho ukuthi imali yami ikwazi ukubuya number 2 sikwazi ukuthola ubulungiswa ngokushona kasisi wami cause iyakulungile kwamaphoyisa ngiyakunderstand bathi basaphenya ngeke size sithi nene abasheshise noma aba speed up on whatever okwenzakalayo angeke kodwa nje egcineni kosuku siyakudinga kona ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani yini eyenzeka ngabe kuyiqiniso yini ukuthi owaye ethi uye meetingini ngempela ngabe kuyiqiniso yini ukuthi mhlawumbe kwakusisi wami lo owasha waba umlotha ngoba asazi ukuthi ubani lo washa asimazi lo umuntu owasha ukuthi ubani number 2 besingabe yazange size sibizo mzokane nje kwehliwe kwenyuka kuyiwe emakhazeni kuyiwe athina sasingaziswa lutho nje akukho kwasasitshela kona sasifana nabantu abangekho sifana nesihlobo esile kude nje kodwa ithina futhi umama uyena wayishonelwe ingane yakhe akekho umuntu wayemazisa akekho umuntu wayithini kuyeni kodwa naye emncabena ngithi yebo sayi inkinga lapho ngalento zenza umshado yabona umshado wamanje compare umshado wakudala yeah it's like trading with people ngithi especially abantu besifazana isikhathini samanje umshado wamanje it is about the exchange of imali because if you compare even amalobolo ensuke nabiza nani nodadewenu uma ngengane zenu you can see ukuthi lo sekuphila ngama transaction ukuthi sidayisa umuntu it's like njengomuntu odayisa imfuyo ngithi yabo lehlana namhlanje nibothenga inkomo bothenga izimbuzi ngithi yabo abanye bayikhulisa bona ngithi yabo compare babasuke besebe dayisa zona sebethenga sezikhulile lokho okwenza ukuthi umuntu vele mase nemkhiphile esedilonga ngale umkhwana wakhe nomakoti wakhe osuka se-in charge ngithi yabo isimbi sakhe yabo kukunina phela ukuthi bayonazisa ngoba namkhipha ngithi nasemsama kodwa nabantu akhona emsama nikhuluma nasemsama ngithi yabo nebhokisi makuthi nabantu abadla ngento yokukhipha amabhokisi ukuthi hayi ke siyongcwatshwa lapha ngithi yabo abanye nibafaka benqunu ngithi yabo lowo muza ngithi yabo ofisho mangathi uyakubheka njengamanje ukuthi ngazuthi into yokuthakatha because mangabamba umuntu enqunu egcekeni ngithi yabo ngathi umthakathi lo ngithi yabo ngempela yes so ke leswa ngithi ke kusibarweni kulokho othi beningaziswa lutho ngithi yabo he has fully right ukuthi ke wenzani ngomakoti wakhe kukuyena ukuthi anazise but njengoba nithi naba khona emncwabeni wanazise because naba yi-part of the funeral ngithi yabo but although phela ninama questions eninawo yeah ukuthi bashadile yesi ngiyavuma konke kugunyaza yena but ukuya emakhazeni yonke lezo nje sina kazange sifake ndawo azange number 1 asadusa ubano ukuthi uba wancwatha ngeke size sikutshela ngeke sisho lela bhokisi lalincane laliko kuyibhokisi elincane asazi ukuthi kwakhonani ekuningi lebo okunye futhi ke mangikhumbula kahle sasihamba ngelinye ilanga imini usiswami umyeni wakhe wesanda ukushada nje besanda ukushada umshado wawusa early ko 2 months mangaphosisi wathi he yazi ukuthini angikholwa ke lesanda ukwenzeka sambuza sathi kwenzakalani wathi hey angikholwa lento ukuthi kanti kulula kanje ukushintsha umuntu ukuthi abe abo wakho kulula nje yazi kulula kanjani wena usunkosikazi wami ngempela konke nje onakho sekubhilonga kumina from Home Affairs kodwa manje phela yena njengomuntu ukuthi ashe lo nto why oyiphimisela lo nto le kanti yena yini kakuyini inhloso yakhe nokushada nosisi wami it's from Home Affairs anti ngibela lento ngiyade ngisho lokuthi imshado yena nishada manje I which uNkulunkulu ake aniphe ihlo lokuyibuka like lebahleli nawe la if you can give that view angithi yabuya le yamiza ngaphesheya ngithi yabo umuntu okule yamizi akakwazi ukubona lesade lingalaphi because usendlini but nje bahleli la
we have a full view angithi yabo yala phesheya aniphe nje uNkulunkulu isho lokuthi nikwazi ukuyibuka imishado yamanje angithi yabo ukuthi ke ihamba kanjani. Ngikhuluma ke mina lokho ke enyaweni zikaThuleleni ngama cases encounter wona ngithi yabo athinta imishado and everything nezinto esizibonayo ezithinta imishado. Umshado manje ngonyaka odlule sekuphelile umshado angithi yabo sekuyathukwana sekunje, but again once unayo home affairs na register umshado home affairs yazi lapho ukuthi usu invite ngisho government ukuthi abe ne authority phezulu emshado wenu. Lokho kusho ukuthi wathi kulula kanje kanti ukuthi okwakho sekubizwa kwami because senregister umshado home affairs nezinkantolo kusezoba neziphezulu komshado wenu. Even ngisho kwesidumbu sakho swambile emhlabeni inkantolo siyoba nezo ukuthi nina ngeke nisaba neaccess esidumbu kusho ukuthi niyasifuna. Lo onesitifiketi somshado isidumbu sibelonga kuyona. Ngicabanga ukuthi ubone ngeweekend kuba ngisidumbu samfundisa ngazi ukuthi khona amatshe boxini kwasho kanjani usibonile. Lo bemisa umshado it's because uphetheni isitifiketi saka home affairs. Ngizama ukuphendula wena ukuthi yabo ngiyazi ukuthi phela ukuthi uthathu ufuneka saziswe kwakule mshado yakudala le not le manje. Yes ngiyakuzwa thina asasingasifuni isidumbu sakhe asisidingi ngesisenze lutho isidumbu sakhe. Ngisho ukusibona usidinga ukubuka kuphela. Ngisho lokho udlela iphepha le mshado nishada awusisi igunyaza umuntu 100% ukuthi uyena decide ngesidumbu sikamyeni wakhe noma samfazi wakhe. Even ngisho ukusibona emakhazeni ukuthi ubani onelungelo ukuthi angene asibone because even ngisho imoshwara ngayibopha namakhaza ukuthi ningene nivumela abantu bawongena babona isidumbu ngisho nithiwa niphethe ama idea ukuthi sibonga sifanayo. But masefikile yena ngithi yabo ukuthi uyabelong umfazi wami noma ingane yami la ngithi yabo you have no right noma ngaphandle lapha ni. Hayi kona kwasiphatha kabuhlungu kodwa ke ngoba lokho sekwadlula kodwa sidinga impendulo ngokushona kaSiswami. Okunye futhi ukusikhathaza ukuthi uSiswami esaphila wayodeliver isitoko since ebe umuntu osebenzela uTable Charm. Ayodeliver isitoko eMlazi. Mayodeliver isitoko eMlazi uhamba yedwa. Umyeni wakhe uhlele endlini. Okay fine mhlambe phela bavumelene ukuthi umuntu uzosala endlini. But manje uSiswami mayefika eMlazi eseqeda nje ukudeliver isitoko ayesideliver. Wamiswa abantu bamkhoma ngeibhama abantu besilisa. Bathi sidinga ukuthi uyeke lo msebenzi owenzayo. Ushiye phansi. uSiswami ngoba yini kwathiwa nje sithunywe lokho ukuthi uyeke umsebenzi. Wabuya endlini wafika washo endlini. Mesho endlini lo wangakhombisa ukuthuka noma wangakhombisa ukuthi mhlawumbe lento ekhulunywa uSiswami akayazi. Kodwa lo umyeni wakhe vele wayethanda ukuthi athole lesi sikhundla saSiswami khona lapha kaTable Charm. Lokho futhi kwasiphatha kakhulu ukuthi vele sikuzwe lekho uSiswami eseshonile. Kusiphatha kakhulu ukuthi khona lapho futhi asiyitholanga impendulo. Azange size siyithola impendulo. Ngathi uqonde mina ngambuza ngathi kune story esikanje uyasazi wathi ayi lo story leso hayi sishiye lo story. Ngishiyeleni sishiye lo story lo siyeke. Wayathi ngishiye. Ngabe unolwazi mhlawumbe ngalabo abantu laba babe misa uSiswami befuna ukumdubula bathi akawuyeke umsebenzi wakaTable Charm ngoba mhlawumbe kuzongena yena. Kodwa ke ngokwazi kwami ngokusho kaSiswami vele waye umuntu onomona umyeni wakhe ngokusho kaSiswami. Yabona. So okungenzeka ukuthi kuyiqiniso ukuthi mhlawumbe uyena wayethumelela abantu ukuthi bambosa beSiswami ukuthi ayeke umsebenzi wakaTable Charm ngoba kufanele ngene yena. Cela ukubuza. Yeah. If imali yakho usibalo wakho akunika. Ngizodinga ubufakazi. Cha ngithi kuba usibalo wakho uthi imali uyakunika yonke imali yakho. Onke lama concern onawo ngomshado wabo nangendlela sekwenzeke ngayo. Uzoqhubeka waphisiwe noma sekuvuka ngoba vele sekhona enge ukuthi yena uyangikweleta lo. Yeah bese soqhubeka because sisadinga ukwazi ngosiswethu kwenzakalani nganasekhaya. Sisadinga ukwazi. Angeke sesikuthola ukuphumula singakutholanga ukuthi kwenzakalani. Bebehlala bodwa nokulo muzi wabili. Yebo bebehlala bobabili. Liphethwe ephicala. Liphethwe eCentral. Thekwini. Seningena ke bona umseshi. Yeah ngibabone abaseshi. Ngiyangixoxa nje nabo. Athini? Bathi no basaphenya. Mhlawumbe ngenzeka kuthatha isikhathi esijanyana kodwa nje kona kusaphenya konke okwenziwayo angilinde nje. Hayi balindeni. Hayi so balinde. Bazobuya nempendulo. Okay. Okay ke. So ngiyakubona ukuthi
kuningi ungaphakathi hayi kuningi bu kuningi ngizama ukufuna ukuvala yabona ngabe kuningi ngifuna ukuvala lokho yabo because sisazokubona ngithi yabo yeah part of maybe mhlawumbe end of July yabo okay sasibona ukuthi ke imali yakho kulokhu renew isibuyile nikuwena ngithi ezandleni zakhe yabo okay that's when ke mhlawumbe sesingabona khona ukuthi sika-assist ngenze ukuthi khona indaba ummeli angithi yabo apha nommeli uthi umbhalelile angithi ufundala ngithi nawo ummeli ngicabanga ukuthi office lakhe phela uyalazi njengoba laniye novula ifile kuyena ngithi yeah ukuthi usangayazi indlela vele yakuyena uhambe uyobuza if ukuthi yabo i-progress ithini yebo kusobala yes yabo yeah khona okunye yeah bekuyiloko namhlanje yeah sayi lokho silinde uJuly hayi ake siwulinde yebo sothini yabo ngaseke nawe ngomyeni wakho yeah ngicabanga ukuthi ke nabantu abalalele nabo ke sebengafunda odabeni lakho ukuthi sometimes kuhle ukukhuluma nomuntu osuke emethele ukuthi uyakuthatha noma niyathathana naye if sekuneyingane esizindala between nina because na mhlambe khona oza nakho naye khona eza nakho ngizaba ukuthi ke lokho esiqalayo njengamanje thina angeke yini kusasa because ilanga ne-hour nomzuzu alaziwe uma mhlambe licima ngakwena nocima kumina angeke yini kusasa ukuthi yabo sivika kanjani ukuthi kusasa ungasali nenkinga ngithi yabo ngoba mhlawumbe ubani nekhuluma nomyeni wakho lokho nazi izingane ne everything ngabe mhlawumbe nawe usahlela emzini wakhe hayi bancane amathuba lapho ke ngoba labantu abanomhobholo khona nje sashadile banomhobholo lengakashoni sho noyise ingane yilokho engikusho phela ngithi yabo kwakubiza nezingane zakho ukuthi cha izingane zami sezikhulile ayibiza ukuthi nokuthi anihlangene nakho nina wababiza wabatshela kwaba khona kusana phansi ngamlomo kuphela akukho kwasayina phansi nanso-ke inkinga akuwena not wena wedwa kuphela njengoba ngithi ngifisa nabantu mhlawumbe bafunde kwi-experience yomshado wakho uma ningena emshadweni khulumisanani kungabikho into ezovuka ibe umqhubukusho kusasa komunye nakunina yabo ikhulumeni ibe khona izinto ezobhalwa phansi zibe nofakazi yonke into angithi yabo ngoba nawe mangikuthatha ngilethe empilweni yami ngomuntu sengineyingane nami ezindala mhlawumbe ilingana nawe kalinganisa yabo lokho vele nazo suke khwezelo nina bazo nazo angithi yabo kuye kuhambe kube khona lokho ngenza kanjani nami ukuthi ngikushilde nawe oza nazo wenza kanjani ukuthi ungishilde ngizona because kusasa nami isangangibulala ngithi yabo ngoba mhlawumbe zifuna ukuthi bakwazi aqhubeke nawe ngithi yabo mhlawumbe usaphila mhlawumbe nami okwami vese ukuthi sekuyowela kuwena usukudla nazo izinto ezikhona lezo bahambele abantu emhlabeni sikhuluma nje bangaphansi komhlaba ngezimo njengaleza ngithi yabo ubungozi obuba khona obuqhamuka endleleni yes but ke am happy ukuthi ke you are alive ukuthi waphuma waba right yabo impilo izoqhubeka yeah izoqhubeka kodwa ngibonga ukuthi nje ngaphuma ngiphila abanye ababuyi bephila abanye bayashona babulawa uyabona wenza into eziningi ngabe abanye abatholakala yabona kuningi nje mina ngibonga ukuthi ngiyaphila abanye no siyabonga ukubona kubonga mina nokushare nje udaba lwakho nathi ngiyabonga na sizobona ke kuphela kaJuly yeah sesizothi sipare sekubusela imali yakho kodwa ama chances from kuloko ayi mancane ama chances nje mancane let us wait and see hayi solinda kona ukulinda bandla okay ngicela sive laba sazoyiqhubeka yeah okay South Africa ke siyabonga kanza kwethu ke uzisinde bangithole ekseni laba ngasina before nami ngenze ngikwenza ngaqala ngibone bona bese ke nginika indlebe ngimuzwa ukuthi ukhala ngani selichazeleke kusisi ke udaba lwakhe ke okay le ndle yakhe nemali kofaro wakhe but nekhonseni abanayo ngokuhamba kadadewabo ke indlela adla ngayo emhlabeni ngithemba ukuthi amaphosi nje bathi asaphenya uma sephendla ngempela bayithola ke impendulo nabo ukuze bakwazi ukuhila nabo kulesi simo esibhlungu sokudlula kadadewabo emhlabeni ngendlela ke abagcilisekile ngayo ukuthi wadla kanjani mina ke Bduduza Mkhwanazi kanye nenhlangano i-team thuleleni yonke ne-team ngiyabonga nisale kahle emakhaya